Osalibonani bafowethu, ngithande ngibingelele namhlanje ekuseni kule TV channel yethu ethi Dlawu TV, eke sikhulume kule ngosi yethu ethi azibuyele emasisweni. Ngibingelela ingabadi nesizwe sonke sikaMthwakazi. Bakithi namhlanje ngithi ake sixoxe ngekuhlukana kwezinyanga. Sixoxe mhlambe ngonyaka ukuthi wawumi kanjani ngesintu sakithi sesiNguni. Unyaka uhlukene izigaba ezine. Kuhlukane kanje bafowethu, kukhona intwasa, kukhona ihlobo, kukhona inkwindla, kukhona ubusika. Njalo bafowethu bengicela si-subscribe kule channel yethu ukuze sithole ulwazi ngazo zonke izinto esidinga ukuzazi ngazo bafowethu njengoba sixoxa kule ngosi yethu. Namhlanje ngizobe ngikhulume ngakho ukuhlukana kwezinyanga. Ake sikhumbule bafowethu ukuthi ukufuduka kwabakithi abanye besuka kwaZulu besiya kwizwe likaMthwakazi izinto zashintsha. Inyanga yokuqala ngokukaMthwakazi nguZibandlela. UZibandlela-ke inyanga lesi sikhathi okusuka izulu selina kakhulu, inkothi ayisikhule kakhulu manje isivala izindlela, yikho yaqanjwa ngalesi siga sokuthi nguZibandlela. Kodwa namhlanje ngizofisa ke sikhulume ngoNhlolanja. UNhlolanja inyanga yesibili kwikhalenda. Ngalenye isikhathi senyanga, le nyanga yaqanjwa ngokuthi nguNhlolanja ngoba yiso isikhathi izinja eyiphingana ngaso lapho amachalaha elandela ingcanga ngazo, yikho kwathiwa nguNhlolanja. Ngalesi sikhathi bafowethu yiso isikhathi abanye abahlakulayo emasimini ngalesi sikhathi sekusondele kwabe indima zokuqala bayadla amakhomane manje ney'ndumba nokunye okukhona emasimini njengembhida nje uma singakhuluma ngebhobola ke sikhulume ke sikhulume futhi nangale mbhida lena etholakala emahlanjini ezindumba. Yiyo bafowethu mase kule nyanga kusuke sekungconywana, ingane nazo sezithola ukudla, abasemasimini bayatholathola kancane. Sixoxa ngale nyanga bafowethu, uNhlolanja. Ngiyacela njalo bafowethu ukuthi ni-subscribe kule channel yami, sincedisane bafowethu ukuze kusasa sobe sesixoxa nabanye abantu uma kuhamba isikhathi. Njalo makuqala inyanga evikini lokuqala suke sikhuluma ngazo iy'nyanga. Ngiyabonga bafowethu, nibe nosuku oluhle.